Welcome back to Let's Talk Development Football, where future stars and leaders of the game connect. Whether a player, a coach, or a club owner, we are coming to you to talk all things development football. Today, I'm joined by Utabiso. Utabiso, please introduce yourself to our viewers at home. Welcome to our show first, and please introduce yourself to our viewers at home. Igama lami nguThabiso Mkhwanazi. Ngiphuma eKZN, ngiqala ukudlala la kwi-Highlands 2018 under 13, njengoba manje ngidlala under 19. Ekhaya eNatal ngiphuma eMaritzburg naseHammersdale. Welcome to the show. Uthabiso ubuya eHammersdale, aphinde abuye ePietermaritzburg, wase KZN. Uthabiso kaMkhwanazi unkwali yenkosi. Siyazi kani ba Mkhwanazi benzani kule insuku. Abantu abahloniphekile laba sibahloniphe babukele emakhaya. Mkhwanazi, ngicela usitshele mfethu, njengothabiso ijeni yakho iqala nini? Iqala kuphi futhi usibalele nabaqeqeshi abakuqeqeshile usuke eKasa eHammersdale noma eMaritzburg uza la eGauteng uzodlala eHighlands Park 2018. Yebo manje qala ukudlala ibhola ngiqale eHammersdale kodwa bisadlala emgaqweni. Ngamuvela eMaritzburg, mengifike eMaritzburg ngidlalela i-team ekuthiwa i-Special Exai ngacoach coach Mdu. Mengisuka kuyena ngidlalela iminyaka eminingana. Ngase 2018 ngamuvela la eGoli, mengifika la eGoli ngafica ucoach Dingane under 13 2018 ngacoach yena, kodwa ngifike unyawo usuphakathi nje ngangadlala isikhathi eside. Mase ngaqala ukudlala kahle 2019 sengicoach ucoach Sailor nocoach Bayanda under 13, sadlala under 13 league sawina iGDL. Mase ngadlala under 15 ngonyaka 2020 la icorona khona ephazamisile ngidlalela ucoach Dingane. Sadlala ama-game maybe ayi-4 nyana nesi team futhi bathi angaqeda ukudlala wathiwa icorona ephazamisile. Mase ngafika under 7 2021 siphindile futhi nga-repeat under 15 sadlala ngathi siphume number 5. Mase under 17 la ngidlalele khona ucoach Serious sawina league nakhona. Mase kwalandela futhi sacoach ucoach Serious futhi unyaka olandelayo under 17 futhi sangadlala kodwa kahle ngicathi siphume number 5. Mase last year under 19 ngacoach ucoach Fiso sawina league njengoba na this year sacoach wena ucoach Fiso sisak number 1. Siyabonga kakhulu ijeni kaThabiso inhle kakhulu babukele emakhaya. Kubazali basemakhaya base KZN kuphi na kuphi ne KZN, umntwana wakho meze egoli ethi uzodlala ibhola, khulula inhliziyo, mvumele ahamba ayodlala ibhola mengabe lithanda ibhola. Nawo abantwana basuke eKZN bayadlala manje khona la eGauteng. Thabiso siyabonga kakhulu. Mfowethu information osiphe yona izokukhuthaza abantwana abaningi abasemakhaya. Thabiso na umunye umbuzo enginawo futhi kulabo coach wabalayo namateam owadlalelile, ungathi labo coach nalama team owadlalelile kukusize ngani wena njengomdlali kwi-development yakho? Ukudlalela labo coach ngibadlalelile kungisize kakhulu. Ucoach Mdu ngisahlala ekhaya naye ubengithemba kakhulu ngasonke isikhathi engitshela ukuthi yini ngikwazi ukuyenza ngifocus kuyona. Mangifika nala eGoli ucoach ungisizile kakhulu ukuthi angithathe la kwi-Highlands Park mangizotrayela ucoach Dingane, naye ngiyambonga kakhulu. Mase nabanye ucoach Dingane, coach Sailor, coach Bayanda, ngibonga kakhulu nocoach Fiso, coach Serious nocoach Wayne. Yabangisize kakhulu ukuthi ngi-improve nami ngidlale kangcono ngizibona ngomdlalo ongcono. Siyabonga kakhulu ke njengoba usushilo Thabiso kocoach abakhona emakhaya akasho uThabiso ukuthi anibalekile ingakho enibala nonke ngamagama, nonke nidlalela indima ekukhuleni kwakhe azabe lo mdlalo uyena njengamanje udlalela Highlands Park elidayo uwin i-league last year, uzophinda futhi na this year alwele ukuthi team yakhe iwine i-league under 19 eHighlands Park kwi-Gauteng Development League. Thabiso abazali abaningi emakhaya nezintwana ezisemakhaya ezifuna ukwazi ukuthi wena wenze ngani ukuze ufike la ukhona, ungabagqugquzela uthini noma ungabakhuthaza uthini Mkhwanazi bonke laba basemakhaya abafisa ukuthi bafike kulezi ngokulona wena? Engingakusho mina kubona ukuthi kubaluleke kakhulu kwabazali ukuthi bangasabi ukuthi intwana mefuna ukuhamba uyodlala ibhola bangasabi nabo bamsupport kona yonke into ayifuna. Mefuna ukuya egoli bamsupport kodwa baqiniseke ukuthi la yakhona uzofika ahlale kahle, ahlale nabantu aba-right, angaveli nje ayigoli. Kodwa mase mvumelile konke kusuke sekulele kuyena ukuthi ayimisele mefika egoli enze into akwazi ukuyenza. Siyabonga kakhulu unkwali yenkosi, isishilo inkwali yenkosi. Abazali abakhulula inhliziyo zabo, ekukhululeni inhliziyo zabo benze sure ukuthi abantwana la beyakhona bayodlala ibhola ngempela yini. Sina-ke njenge-Let's Talk Development Football silana-ke ukunikhombisa wonke ama-academy asemthethweni nama-academy azothatha ingane zenu ayiphumelelise ayibeke ezingeni eliphezulu ebholeni lazo. Thabiso sesizoqeda nje mfethu
ucoach Sifiso unendlela adlala ngayo, ucoach Dingani lo msho unendlela adlala ngayo. Ama formation maningi sesifundisa nje izingane ezisemakhaya. Yini ekumele uyenze wena njengomdlali ukuthi ukwazi ukuadapta kuona wonke lama formation kusuka ku under 13 ukuthi Highlands Park ingakuchithi uzuye ku 15 uzuye ku 17 njengoba udlala ku under 19 namhlanje. Yini ekumele bayenze uku-accommodate zonke le zitayela zabo coach ngoba no coach banama personalities angafani. How do you deal with that as a player? Mina ngingakusho ukuthi vele ucoach nocoach banendlela yabo yokudlala, abanye bayathethisana, abanye barelaxile, kodwa engingakusho ukuthi kumele ukwazi ukuthi ufunde ukulalela, ufunda yonke indlela yokudlala, uyimisele ngaso sonke isikhathi, ulalela ucoach, uvume ukufundiseka. Hayi lokho engingakusho. Siyabonga kakhulu useshilo ke babukeli umkhwanazi uThabiso wathi mawumdlali kumele ukwazi ukuadapta izitayela zocoach abaningi abahlukene. Kumele ukwazi ukulalela coaching ngoba benama personalities angafani balendlela abantreat ngayo ama player. Njenge player you must be able ukuthi uaccommodate zonke lezo izitayeli, ukwazi ukuadapta in any situation ngoba abanye basazohamba bayodlala phesheya kwezilwandle la bezofica ukukhulunywa ilanguage engafani. So kumele usifundise manje ukuadapta kuma environment angafani njengomdlali. Siyabonga kakhulu ke Thabiso mfethu, usesiqedile nje ohlelweni lethu. Sicela ke utshela ababukeli bethu ukuthi lena i-Let's Talk Development Football where future stars and leaders of the game connect. Wena njengomdlali yini oyifisayo ukuthi eminyakeni emibili ezayo uzobe usukhona nje ukudlala ku under 19 manje? This is not the end of the road. Yini oyifisayo wena njenge player ukuthi eminyakeni emibili emithathu ezayo ngifuna i-Let's Talk Development Football mayibuya kumina ibuye sengidlala ku DDC noma ibuye sengidlala ku PSL, asazi inhlanhla yakhe lele kuphi? Ikuphi okufisayo wena? Futhi manje kuningi engikufisayo, kodwa konke mangicabanga khamba ngestage nangestep, ngoba ngeke ngithi manje ngifuna ukusuka noma kungenzeka, kodwa ngeke ngithi ngifuna ukusuka manje ngiyephesheya. Kodwa isifiso sami ukudlala overseas, kodwa maybe eminyakeni ezayo mesibuya i-Let's Talk about development maybe izongifica sengiwenye ilevel engcono kunale engikuyona maybe DDC or PSL. Siyabonga kakhulu kuThabiso, ube nosuku oluhle, udlale kahle igame yakho ozoyidlala namhlanje against iResa. Senifisela konke okuhle njenge team iHighlands Park. Siyabonga kakhulu.